sengikade sengigezile mina nganyenya ngaphuma ngahamba noma lokugibela ngayihambela ngabuyela khona futhi la kofana ngiyosiza ngalodini ngibalekela usizo cabanga Awu yeyeni ngangoneni ngangenzeni bani hayi lutho no right yini engangenza ngibe right mawucabanga njengani yami yini engangenza ngibe right emhlabeni nje wonke ngalahlwa ngawumlahlwa sengilahla nayini njani impilo okushuthi leyo abangani mangaba abangani wazikhethela impilo engekho right lokho akungiphethe kahle wazi kahle nje akungiphethe kahle awumazi noma uyaphila noma akasaphili noma unjani uyabona ube stranded nje yabona nje nginosizi nje ongakazi ukubona Sunjani umoya manje? hayi kusekwehla Usewehlile. Lezi zinto ezifana nalezi zenzeka kangaki la? mfethu hayi yabo nje ngasho ukuthi mfethu kaningi yabo ngoba umphanto mfethu awukho muhle mfethu izinto zenzeka nje na ungalindele Nibangani nalo baba nibangani ngoba phela bathe ngiqhamuka la kusuka umsindo kuyafusa egiswana nibangani nalo baba lo baba lona thangi yabo futhi ngangibekile amakani ngoba siphanta nje ngamakheni lawo yabo futhi ngisangenile ngaphasi lemjondweni esihlala khona yabo wabeka endleleni ngoba into esijwayele ukuyenza le ukuthi into zomuntu ayithinto usuke ibona into esiqoqiwe yabo afana noma kuyikane lodwa kanje 1 mase iqoqele semaningi mfethu yabona cha into umuntu le futhi yena wavula wadlula nawo ngoba engaboni umuntu yabo ngambona nje mfethu usele kude yabo futhi bayasho nabafethu laba abanye uthi hayi nangu lo ababa ngoba ngubaba engimaziyo yabo ngathi hayi ngiyohlala naye ngomsuka imbuzo uswayenswa yini le nto maqala ake aqamba manga ke so namhlanje ubumbona it's the first time umbona since athatha amakana athatha lamakani lawo futhi uyambona sebusweni mase ngimbuza ngawo ngiqale ngimbuza ngendawo athi sakuyona ngiqala ezenza umuntu nje la kudiza akayazi lo ndawo akazi afike kuyona yabo mase ngiqala ngisho umoya ngithi awendana ukuthi wena wahamba khona dohamba khona lo kuzololo usiyaqala uyavuma uthi hayi ngiyahamba lapha kodwa mina ngikaze ngithathe ilutho lapha yebo lo ngiqala lapho sigeja ke sesiqala siyabambana ngezandla lapha nisho yena lapho because mina benginganakile ngibona ngathi niyaxoxa lapha mase ngizwa kusuka manje ngila sengibambe ngagcine sengimheda ngiqala ukumshaya ke nala abantu abaphuza ukuthi mshaya yabona hayi uqala manje ungibamba wakho uyangibamba uyangiqinisa yabo that's why ngivele ngimshaya ke stress bayise neshayana manje lamajisa waye enhlohle awusiyazi phela bephuzile utshwala kodwa bayaganga bazi ngani ukuthi mhlawumbe uphethe isikhali kuye kwenzeka ukuthi umlimaza futhi yayibona ngoba phela kuyenzeka lokho kusikuyikona phela ngala nihlala khona amaforamu yabo amaphoyisa khona ngala isikhali besinkinga awusiphatha ngisasiphatha ngoba wafuthi ngidini ngescrap yayibona phela nje plastic into erecycle yabo amakhalibhosi isikhala sidingakala lapho isikhali sidingakala laphi lento le abantu abasebenzisa igreppa abantshontshayo yayibona lo nto ababamba inkunzi mongayibamba inkunzi ngosiphathi isikhali siphaselana yabo into kanjalo mina hayi all right but no asiqala ishow yethu welcome to the show kungcono ngoba usuthe ukwehla umoya ne so ishow yethu mfethu sibiza ukuthi homeless ngoba sibe sihambe sicheke nabantu ukuthi abanye abanazi indawo zokuhlala abanye bayaphanta njengoba niphanta sifuna ukuza ama challenges afana nalawo ukuthi nje out of nowhere uthola ukuthi sekunemsindo osukayo ngenxa yomphanto just ukunderstand nje nawe isimo sakho ukuthi ufike kanjani lana yabo leyo nto siqale ngawe mfethu igama ubani kukuphi edladleni ufike kanjani la ngayi igama lami mfethu nguSakhile yabo ukhulumele phezulu kancane imic yakho ngazi ukuthi ayilokhuzi awukhulume kodwa khulumele phezulu igama mfethu uSakhile yabo wakahlonga mfethu phuma la eMarani mfethu la eduze la Rosa mfethu shuthi nakhona mfethu ngizingifike lana mfethu isimo saleli drugs leli silibhemayo ngoba nazi nje eMarandini mfethu kuphante ngalendlela yokuthi sikwazi ukudayisa irecycle yabo ikhona ngala yabo yona reason le sikwazi ukugcina siphelela ngala kochaso yebo ne drugs lethi ukushipa nala ngale yabo esiphuma khona emalokishini yona reason isigcina mfethu siphumula sile chaso kuyakwazi ukuphefumukeleka ngale drugs ibhema so edladleni bathini masuphuma ukhishwa yileli drug nakhona mfethu ngenqamba manga yabo uphuma mfethu ekhaya fanele uphume mfethu lakhe mfethu unyenya yabo lo bangakuboni nakhona futhi asibuyeli khona ngoba wasisakhile ngala yabo lo sihlala nje emjondolo sakha lawo mashethe la amagugwana yabo lo nakhona saziyo ukuthi siyaphila noma
kwenzakalayo umuntu nje waziwa ngoba mhlawumbe useboshiwe yabo sesiyafona-ke bona so usaphila still kodwa futhi mophuma futhi lapho kumuntu ongazi uyiyekile lento le uzobona lento ukuthi usathana kanjani phinda still futhi kuwela khona yabaleka futhi ekhaya isimo esikanjalo nje futhi sibhekene naso la sina ngaphandle yabo sure yeah i-drugs futhi lenzima esikuthini yeah so wena wangena kanjani kule drug wangena uneminyaka emingaki nakhona futhi mina lana ngangena nje futhi ungokuthi ngizwana nabangani yabo siyibhemela lezi zinto lezi uzoncika sidla lezi zinto lezi insango yabo kanje le drugs le lasafakwa-ke khona kulokhu insani lisaqoqweza ugwayi nami shuthi ngathola sengiqaqela kanjalo-ke ngifakelwa lapho ngoba ngumuntu osasebenza yabo ngathola sengiqaqela kanjalo-ke nami-ke inkinga-ke le nto ngoba sabantu asifani system yethu yabo ukuba weak wethu nokuthi futhi umuntu strong kangakanani akwazi ukuthi le nto ingasheshi ukuthi ingene-ke negazini yabo shuthi nangaba nephathi laloku ukuthi hayi system yami futhi ithambile yabo asheshe langene le-drugs le umngani-ke mengayo neqiniso ukanjalo uyakufaka kule nto lena just ngoba ebonisa nemali wena uhlezi ukuthi umenzela le nto le umbhemisa zonke iy'nsuku yayibona abe uyakhohlwa ukuthi nawe uma usungene kule nto le uzoba ney'nkinga zakho nawe zokuthi ile nto le suke sikujaji ithi uma uvuka fanele uqale ngayo ngizobona ngosakwazi ukuthi ubhekane nomsebenzi lapho yabo transport fanele imali ukugibela uzokuthola kanjani uma usafuna ukubhekana nale drugs angacabanga umngani wacabanga into yamanje ya impilo-ke mfethu-ke ifaka njalo ngale drugs so wena lo mngani wakho wawungazini ukuthi uyayibhema le shandisa wengifihlele ngempela ngangasidla nje nayo lezi zinto lezi ama-rock kuphela nje futhi ney'nsango lutho nje akaze angitshela ukuthi udlale ngangitshela ngale day ngiqala nami sengihlupheka la ama-cramp eswini yabo ngizwa le feeling le yokukhathala nayo ngangitshela ukuthi ile nto nje sengifakelayo sure ngena kanjalo-ke yeah so ngizwa ukuthi wawuspana kuphi before la e-Wellsmith futhi i-famous brand usebenza phi e-Wellsmith i-famous brand yeah nase-Stanford kodwa iy'pani nje futhi mina lesiyana ngoba khona lesinye engangisenza oyi-past job nje e-guarding service yabo so isipani sasiqhamuka ya too much mina ngangingahlali ukuhlala kanje ngoba lapho engisaliqeda nje esikoleni mfethu ngaphuma nje ama-past job angashaya kangazi ngihlale yeah so le shandisi ikukhipha kanjani isipani yasi-affecta kanjani isipani uma ngabe usungenile kuleli drug ya le shandisi inkinga ukuthi le nto bafo yabo uma uvuka ngisho ukudla laphana kuza ngemuva ukugeza kuza ngemuva just uthando mhlawumbe khona umuntu ubambisene naye luza ngemuva kufanele kuqale yona yona nto ekhipha esiphaneni le yangisebo ngoba manje fanele uma uvuka uzoshayona ngesikhathi sokuya emsebenzini fanele uqale uhambe uyothenga le nto imali futhi naleyo mhlawumbe futhi lise nemali ye-transport ngaleyo day leyo kodwa ngeke uye esipani uze ukhethe i-transport sekuya esipani ungayidlile le nto le ngoba ayekho into ozoyenza yabo yona-ke reason igcina ukuthi uye kanje isipani futhi manje uhambe udla le nto usakwazi ukugibela ngemsebenzini yokuqala i-complain le emsebenzini ukuthi waye ungafikanga awunayo i-reason futhi ephusile yezwa lungasho ubugula kodwa okulandelayo futhi mfethu kuzophinde futhi kwenzele the-same thing ngoba khona ngenye day le engaphuma khona emsebenzini ufuna yona le nto le sure hayibo ngoba ndike ekuseni ngemini ntambama so waphuma kanjani ngalo langa wenza kanjani dojo nje click la futhi khona ngoba siyakwazi ukuphuma esipani lapha la kuyothenga ukudla hambe nomphela ngishiya yonke izinto zomlungu shwi ayihambe nomphela one time ngiphinda ngabuya waphinde wangabusabuya angisabuya ngakusasa hlobo wawugcina kwakho lokho kwami ngoba ngihamba ngiphelela nje ngedlula nasekhaya sesezinye izinto sure indlela enzima ngayo and edladleni the day uphuma waphuma ngaliphi ngalelanga lo owaphuma ngalo wangabusabuya wagcina usula waphuma uthi uyapi kwenzakalani ukuthi vele phela olida esimuntu osebenzayo la ke emsebenzini yabo usisi lo umagcina yabo ngomeni first born vele yena wayesala university yabo lo mfethu ongilamayo ngoba sibo 3 yabo suke emsebenzini ngaphuma nje vele ngekho umuntu ekhaya yabo lo ngayiphumela ngayihambela cha wasewazi ukuthi ngeke usabuya noma waphuma uthi uyabuya wafike wahlala namajitha kwabamnani noma into wayiplana in advance ukuthi yasithini ngiyaphuma ngosuku lokuthi angisabuyi kwenzeka kanjani ngoba cause even sasebenza ngenza lokho ngisadla izinto lezo omedi nani ngake ngifike la ngigibelile ngifika yabo ase ngaza le ndawo le ukuthi kanjani yabo ngase ngijelile vele emqondweni ukuthi kuba ngiphuma la ngisabuyi ngiyahamba ngempela
ngiyazi ohlalaphi yebo leyo nto le ngoba ngangumuntu osewazi ukuthi ngifike la yabo ngigibele ngifike ngibone ukuthi kanjani funa abafethu yazi bagoqana kanjani ukuthi hayi la ikhona vele indawo yokuhlala ngoba vele phela onomuntu le ndawo elapha bafike umuntu uzakhele na uhlale khona lapho ya ngase nginikile ukuthi hayi ngiyahamba at least kuba ngcono ukuthi ngingahlali ekhaya ngibona izinto efanele ngiyithathe ngiyidayise zomzala yabo ethenge ngamandla ngcono futhi ngihambe ngiyokwazi ukuthi lento habit yami le angisize mina myself yabo ngokuthi ngizama ukuyihlanganisela ngendlela i-right singagcini ngale round imali ze ngeqa amahadi abantu ngenza abantu izinto ezibhedayo yabo lonto ngcono ngihambe ngihlanganisela nje ngototi ngikwazi ukuthi ngihelp le habit yami mfethu until uNkulunkulu azangigcinele mhlambe ngiphele leso sikhathi leso ngoba ngazi ngoba ngangena la kwenzakalani yabo lonto beke bazama abasedladleni ukukucheck-a la bezokulanda ngoba lesikhathi khona la sidinga ngiboshwe khona ngabe ledladleni yabo ngizama ukuthi bangisize kodwa kwaye first time ngiqala ukuthi ngisizwe yebo uzubona ukuthi le nto lena ngathi into ingaphakathi nayihamba nanomqondo futhi uma ungayitsheli uma usangaphakathi etsheli usutshelile vele ukuthi awuyeke uyeka nje unyaka wonke khona kodwa uma waphuma ngaphandle ingqondo le ngazi usayicabanga le nto ukuthi ayibona sayidla le nto usabhema wena yabo hlala uzinsukwana uthi uyolapho ngale day le wafana ngabe ngiyosizakala ngayo kumuntu osuku ile ngade khona phuma khona nje besageza umzali nje singiqedeze ngigezile mina nganyenya ngaphuma ngahamba noma lokugibela ngayihambela ngabuyela khona futhi la kofana ngiyosizwa ngalo day ngibalekela usizo cabanga yonke urealize kanjani mase sengihleli la singidlela imali yaphela uthi hayibo ngabe fanele ngiyosizakala mina ngiphume kulolu sizo ngilona ukuthi ngivuka ngicabanga le nto lena yebo lonto le fanele ngihlezi ngisebenza every day alukho lamahala usuku la yabo and usebenzela yona le shandisi usebenzela kuphela le shandisi le yona into enkinga futhi esibhekene nayo sho hayi kuyazwakala so kade uboshwa ayiphumanga yini kade usesejele wahlala isikhathi ngana nejele ngawuhlala unyaka kuba ngisho bafika phuma uzizwe ukuthi hayi angisabhemi kubele emzimbeni wakukhuluphale futhi ukhanya ube right inkinga uzubona into semqondweni mengiqala uphumela ngaphandle awusadi lo yazi kani ukuthi kahle la ngiyayithola yabo ngapha phela ngaphakathi akulula ukuthi uyithole sila sithola ngokwenza njani ngokuthi vele phela anise umzali mezokuvizitha singelo leyo nto leyo yakwazi ukuthi ngalo street wise lezo uma exchange ngaso banginikeze lento kodwa yona ayifani nale yangaphandle yabo noma idlini ngakusasa unendaba vela ucabanga ukuthi ufana utholene yabo uyaphela ngisho inyanga lapho manje la ngaphandle usukwini ukuthi ungayithola ngokucosha amakhalibhodi cosha isikhubu cosha ikano yabo uyabona ukuthi ungakwazi uyithola manje iyona into reason ukwazi ukuthi unemqondweni ukuthi hayi into ngisengayibhema vele yabo noma uthi uyaphuma uzubona into le bese le ngathi ihamba nangomqondo nangelo moya nje ukuthi ngathi usathana even uma ngaphandle qhamuka umfeni oyedwa la avele ethi hayi mfethu wasikushayisa la even wazi ukuthi ngathi ungasabhemi ngaphakathi athi washaya lo yazi akulula ukuthi uthi hayi ngisayibhemi lento mhlawumbe ungasho kanye uthi hayi ngisayenza lento ngasengadlula lapho kodwa kusasa lokusaya wena uzobonakala khona mola ngaphandle ngazi ukuthi lento ngithiwa kanjani sure ku rough ne so njengoba uthi waboshwa wawuboshelweni yona lento kodwa into eyenzakalayo ke lana yabo amaphoyisa la labasebenza ngayo i-drugs na ama-smoke yabo even uma ezofica lento ebhenywa ngayo lingekho lona i-drugs indlela umsebenzini wabo abathola ngayo ilo ama-upgrade yabo kufanele bakuthathe yabo uyakahle kuthiwa yini i-plantation le bayaplanta ukuthi buphethe yini i-heroin ilona i-drugs idlayo noma imedi crystal ilona into esidlayo ukuze kubona kahle kahle ngazi kumphathi wabo kufanele kube khona isibalo sabantu ama-smoker abafika nawo osukeni ngosuku yebo kuthiwa mina ngaba nalo partner le ngicabanga mhlawumbe uNkulunkulu mhlawumbe oyizama mhlawumbe noma idlozi ukuthi ngisizakale mina mhlawumbe ngaba kuleya ndawo leyana ngikwazi ukuthi ngiphume ngomunye umuntu yabo ngoba ngase ngishintshile nje ngi-right ngibelile isimini sami ngicabanga lento ngaphakathi ngenandaba nayo nginike ukuthi ngiyekile kodwa inkinga yaba khona ngaphandle la ngoba ngiboshwe yona nje lento so awungixoxela lo langa kade bekubopha ukuthi bakufica kuphi bakufica uphetheni waboshwa kanjani just nje lolo suku malikhumbula kwakuyilabo khona indawo ethi kaJonile emagrandini yabo
ngangihleli lapho ngihleli omunye umshwana nje sibo 2 Yeah. shuthi laphana siyathenga lento lena 22 ngiyamina engimthengelayo wengiphathisile izinto ngoba mawobhimd sijwayele ukuthi siphathe izinto zibe ningi muvukile abo ophanda obhimi igubhu zibe ningi amakana abaningi awo eCalbos wengiphathisile ngizomuthi nami ngizomdlisa lento engisuke ngiyitholile shuthi kwasala lento lesithenga khona kwathiwa ilo lepahla leCrystal yona asilinde 10 minutes yabo sathola lo usu heroin shuthi sashaya heroin umfana lo shuthi abambe kakhulu shuthi idlozi lakhe lamsiza na athi hayi yolala yena yabo ngizomfica ngala ekseni lapho wathi awusolala kancane uthi uyavuka nje mina aqhubeka ophanda wathi awura sibona nami hayi singiqedela lo 1 lo sele ngihlala kancane mase ngobheka lona lelandela usikhona le mede yabo ngazi ngaqeda bafo yonke lento sengiphethe ifoili ke manje ifoili embekile ifoili la sengiyipholela kancane nje just nje ukurelaxa ukulalela lento yakho le ndlela kubamba ngayo yabo sengilinde ukuthi ngidress kancane mase ngiyofuna lempahla le yazi ile bathushuwa khona ke lapho ngihlele endaweni udonga lo yabo udonga lo lemizi ama-backyard i-ground le nangihleli kanje khona la bangena sebengena nje uyabona ukuthi ngathi bafoneliwe ngoba indawo esicashile kuyona indawo eziningi zokucasha yabo leya ngathi bafoneliwe ukuthi hayi khona abafana abala ayibo lento omcasa omakhelwane yabo ukuthi abakhona abafana ababhema abanye abala somewhere yabo ngoba bambuza umuntu ukuthi uphi lesibili uyabona kahle kahle abantu abatshela ukuthi ngabanjwa kanjalo mina futhi nakhona phamisela izandla ngoba ngiyazi drugs aleke singiqedile drugs tshela ukuthi wacosha ama-foil phansi ama-foil into engayona i-drugs ucosha ama-foil bangithatha ile ngiboshwa khona kanjalo nakhona phansi sekubhala ukuthi dealing akusashiwo manje kuthiwa position sekuthiwa dealing manje yini indlela engangigoloza ngayo ukuthi awuningisaphi ngaphethe luzo yabo ngoba ngase ngazi ngabe kuthiwa baplantana yeah ngasafuna ukungena eTexini yebo lona ngathathwa kanjalo nje. And then ekhaya uxhumana kanjani nabo ke manje unazo izinamba zabo noma number umzaleli ekhaya isekhanda yeah so ngibafonela ngaphakathi so wathi bawufika siyafika lesikhathi esinzima yeah ukuthi phela afanele udinga izinto okugqoka ojele ngeke uhleli ugqoka into zakhona lezi yeah so manje ubakhumbula mase kushubile lapha ekhaya ukubafonele nje ubacheck phela siyaqinisile phela bakhumbula ngempela mase bashubile lapha ejele ngoba la ngaphandle kuyafana nakhona futhi la ngaphandle akekho abantu abanamafoni ngeke vele uvimbe nje bethi ilani sizeni umama abantu sicela kufonise ngoba awusekhona ama-public phone yeah so ufune mase sizoqeda ke la ngizokunikeza ifoni ufonele i-Oledi just ukhulume nalo ungaceleli ukuthi uthi Oledi khamba kanjani ukulichecka nje uze ukuthi lizothini ne okay sizokunikeza ifoni ungikhumbuze before sivale just ukuze ukuthi lizothini mhlawumbe lizothi buye edladleni vele uyathumela vele khona isister yabo laba bagada ogogo abadala noma abadala yeah ujwayele ukuthumela isister ngasekhaya wathi noma nginemanje because ngifuna ukuze ukuthi wathi mawufika ejele kwenzakalani wathi ngikunikeze manje alufole nje Oledi ukhulume nalo nje ukuthi Oledi ulitshela ukuthi uyashutha la ufuna ukulibingelela nje awushaya inamba lapho yashadayila ke lapho bese ufaka loudspeaker usondeze esifubeni sakho khona izongena kahle kwi-mic sifaka loudspeaker yeah awusondeze futhi angibuyizwa nyusa kubuza khona ngizokubona ya you right yazwa kathondeza kakhulu Hello ya manjani Safi ngishaya ivideo la ngibenze ngifone ngikubuza impilo ukuthi unjani ubani Sakile uyaphila yini ngiyaphila hayi lutho khona ivideo engisayenza nje la uright kodwa ngiyaphila hawu yeyeni ngangoneni ngangenzeni bani hayi lutho no-right yini engangenza ngibe right mawucabanga njengane yami yini nje engangenza ngibe right emhlabeni nje wonke ngalahlwa ngawumlahlwa sengilahlwa nayimini hayi lutho sikulahlile sayisimo lesibhekene naso esani ngane yami esani hayi kodwa ngizama ukulungisa sona yabo ngoba ngize ngifone ngikubuza impilo njengoba ungasakwazi nokukhuluma nje yini kwenze njani hayi manje ukuthi ngibheka ngabakhamera yona into ezingakwazi ukukhuluma
Khuluma Amakhamera. isiqephu. Ulaphi kanti? Ngiseshasweni. Hey, futhi Nyazilezulu Shembe. Wena kuphela wazi ukuthi lesiphambano nalosizi ngothuleka nini. Kodwa ke ngoba umkhulu lwezibosho uyongikhulula nami ngelinye ilanga. Ngifike nini uzobukhona nini? Angikho manje phela. Angikho kwamanje. Uzobuya nini ke? Ngile Mnambithi. Ngiyabuya phela. No, alright. Urathi ubani pho lo okhuluma eceleni? Nawe kuzomuza. Ninjani ma? Ngiyaphila njani? Siyaphila. Hayi siyahamba la ma sishutha abantu othola ukuthi abanye bahamba behlanganisa la emgwaqeni becosha izinto abanye abangenazo indawo zokuhlala. So sihlangana nobhudi la uyaqoqa amakhathuni. So sengiyaxoxa ke naye ngithi mina njengoba uhlanganisa kanjena ngizwe istory sakhe kuseyangitshela ukuthi uma ukhona useke waboshwa futhi wakufonela kade bushiwe wazama ukumsiza. Sakithi mina why uma umfonela kuphela makuneyinkinga yabo lona ake umfonele nje umbingelele yabo. So ngoba angisamazi noma uyaphila noma unjani wabuya salungisa angazi ngane umuntu angazi. Usho njalo nami ngabe ingakho ngithi awukhulume noma because ngiya-understand nami umzali and ula eChatsworth uthi wala eduze eMaranhill kuseduze ngawokha ngisho ukuwokha. So ingakho ngithe akakakhulume nawe ngizwe nawe ukuthi ufila kanjani ingane uthi uyi-firstborn ngoba sesixoxile naye uyi-firstborn kodwa akekho ekhaya kuwena kuba kanjani ingane yakhe yokuqala yomfana? Kunzima yabona kunzima bona kuyimanje nje okokuqala uyadla awumazi ukuthi udleni awumazi ukuthi unjani impilo okushuthi leyo abangani mangabe abangani wazikhethela impilo engekho right lokho akungiphethe kahle wazi kahle nje akungiphethe kahle awumazi noma uyaphila noma akasaphili noma unjani uyabona ube stranded nje yabona nje nginosizi nje ongakazi ulibona olungekho umuntu futhi ngoba ngizamile ngathi ngithi ngiyamkhamfatha ngiyamqoqa angazi shuthi kwahlula angazi and makwenzeka into ukucabanga ngesakhile ukuthi makwenzeka into i-olet uzokwazi kanjani lesisey manje kuqhawe imoto yakushayisa uya lapha eMaranhill uma uzokwazi kanjani ukuthi usesibhedlela mawukuthi uyashona uma uzokwazi kanjani njengoba kuneyimvula engakamtakamana uyezwa kuthiwa abantu baphelile babhidizelwe bashonile yile mvula uthi uyezwa kuthiwa kududulwa abantu abangaki laphayana ubona sohlala ukovalweni nje awusazazi mfethu yini uzoyisho kumama manje before simdedele sondeze lapho kwena sondeze emayikhini yakho Oleti. okay Hayi khuleka manje ngiyakuthanda kodwa ngizozama ukuthi ngifike yabo. Impilo yakho ufuna ibe njani wena kahle kahle uzozimisele ngayo empilweni yakho ngoba phela ubonile ukuthi sengizamile ngibonile uzamile waphunyuka uyaphunyuka ezandleni kwakusawuqala phela hayi ngoba mhlawumbe ngangihlezi ngiphunyuka ngisizakala yabo lonto vele phela makusaqalwa ngangenzeka kube kanje kodwa phela i-reason nesifundo mesengafundi ukuthi cha kwenzakalani kahle kahle yabo yini esikuphusha lobo mnyameni yabo indlela mase ngifuna ushintsho mina ngitshele emqondweni kuzobe sekungcono ngekufana noma usuku usatshelwa ulalela ukuthi hayi ushintshe kanje lento ayona indlela e-right kufanele lento izifike kumina emqondweni nasenhlizweni ukuthi kahlala sengibona kunzima eminyango kuyimaki akoba kuhle ngoba sonke isikhathi uba umuntu onjalo kube songathi ushintshile uyafika uqala phansi wenza izinto engingazazi akoba kuhle yebo akazwakala ole sharp okay hayi nami ngikuthanda unjalo ngiyabonga nangu ukhulu yakho khuma lokhulu yakho kancane Shembe ngangikhumbula uthini yebo ma unjani fanami ngiyaphila khona ukuphi ngila eChatsworth buye phela mfana msekuthanda yebo gogo ngizobuya nami ngiyakuthanda ngiyakuthanda kakhulu mfana mbuya usubuya sekuthanda kakhulu phela alright nami ngiyakuthanda kakhulu ngizobuya ngizolikhulu usuku lwami Shembe udelele badala ngiyabonga yebo akubonga mina gogo sakhile ma
Hayi ulele kuwena yebo ulele kuwena mhlambe sokusithele nobuthongo hayi kuba ngcono lo mfana kade ngikhuluma nawo wakaba uzokutshela Kwakazi hawu shamba oyingcwele idlozi lami awidlo uma wami ongizalayo uzala uma hawu ayiko kushuthi kusho kona ngoba abantu angivamile ukubafonisa kodwa kuthe nje akakafone sizwe ukuthi uthini kushuthi bekubiza lona ngiyacela dlozi lami uma wami akasekho ngisho emhlabeni njalo wesithole nje saka esimzalayo awungisiza awuhlale naye awungisiza awungiyalele okay bye soqhubeka sixoxe naye hawu ngiyabonga shembo oyingcwele ngiyazilezulu umuhle enkulu siyabonga ma ngiyabonga ngenami ngiyabonga Nkosi enibusise ake ningikhulumeleni naye okay siyabonga ngiyabonga Bhuti uthini ioledi ekhaya bayakuthanda ngisho ugula imbala hayi lo ngiyakwazi mfethu awuyimaki yakho awuyikhipha uyifake la because ayizwakali kahle ifake la mhlawumbe izozwakala nalapho yewe bese ukhulumela phezulu Dawuthi skip uzama ukukhulumela phezulu mfethu edladleni bayakuthanda mfethu hayi ngiyakwazi mfethu lo yabo kuyikona isiphela futhi isimo lesi mfethu kunzima ukuphuma kusona ingqondo iyavaleka mfethu yabo ukucabanga okunye ngaphandle kwalodoti yabo so wekwazama ukuthola ukuthi kuphumeka kanjani la sengitholile ama-advice ngakhona kodwa amanye mfethu lento eseyiphuza noma edliwayo ngathi ziyilona i-drugs yabo kahle kahle lento fanele uyiyeke nje mfethu ukuthi uyitshele nomqondweni yabo lo ikona lo ngekho lula ne mfethu kuraf and then ejele kade ungene ejele ngoba ngeke ngizwe abanye abantu bethi especially abantu la abahlala emgwaqeni mabengena ejele bahlukumezeka kakhulu than normal people wasurvive kanjani ejele lo nyaka wohlala khona akufani phela mfethu khona lento lesisebenziswa lekuthiwa inombolo yabo mina phela mfethu kuze ngingahlukumezeki ngoba ngiyona yabo wafika wajoyina inombolo ngiyakwazi ukucommunicate reason nendawo nomhlaba wami nami khona ngihlala khona nje kahle so usaboshwe kanye wena uboshwela lokho wathi ufika wajoyina inombolo noma wangekhona okokuqala ngivele phela ngiyona vele yabo okay ngifika vele ngaphakathi vele ngiyona vele wayithatha nini inombolo ngale khona phela ngasekhaya ngangingena ngiphuma yabo kodwa ngingabi into eserious yabo lo ngase ngivele singithathile so icala lakho lokuqala kwakuyilana kahle kahle koyilona leli mina icala iserious le heroin ngoba ngijike e-station yabo wayithatha wena e-station inombolo kahle icala nje la ngisayejele nje ilona leli lama heroin lokuplan so e-station uyithatha kanjani inombolo phela basobe khona labafethu laba nje laba phezulu nje mhlawumbe uvalelwe ngolesihlanu yabo kufanele uhlale khona nje uhlale Saturday sonke uzuye enkantolo ngomsombuluko sonke isikhathi leso yabo so but uyithatha kanjani inombolo do just say sengiyinombolo noma khona izinto okumele uzenze noma udlule kuzona ukuze ungene kuyona indlela usuke wena wenza ngayo yabo kuhlonipha kwakho leyo ndlela esonihleke kuyona indlela enaka ngayo indlela nabo kubona ngamqondo wakho usuka kanjani lo sudonswa khona ke ufakwe inombolo kuya ngawe ukuthi uma usuke izinto ozenza ngayo lesi sina sithi ngokwethu bakubambelwe emashini ukuthi kahle kahle lo mfethu lo hayi angabe inombolo yabo mashakhe mfethu hayi ikanje nanje aweyapha indlela yethu le lo ngisho ukuthi udonswa khona ke bona ukuthi hayi wena mfethu ungafitha ngala yenza kanjani ngene inombolo mfethu mawuhleli la estradini njengoba sesikhulume ne-oledi iyiphi lento le that you miss most about home oyayithi nje mangabula uthi yazi ukuthini i-drug lingifake la but this is one thing I miss about home whether it's involve i-oledi it's involve ama-sibling yakho into nje ukuthi mawuyenza ekhaya ikujabulisa oyikhumbulayo uthola ukuthi awukwazi ukuyenza manje ngoba usungenile la
eyiningi bra mfethu yabo khumbula ngisho futhi amasekeni isikuthini yabo mina mfethu abantu besifazane mina bengizwana nabo yabo mfethu ya bengihlala ekhaya futhi nakhona futhi kumnandi fudumele yabo lonto futhi ngicabanga ukuthi ngabe ngihlale empetheni wami manje esifoni yami noma ngabe ngihleli umuntu sifazane lapho izongihleli khona yabo nje kumnandi kunje futhi ningi ekuzongikhumbula eroundini futhi ungazi kahle siyabona nje i-drugs futhi elangibonela futhi impilo e-right futhi engadingi imali engadingi iluso just nje futhi i-happiness futhi e-reality ya so njengoba ukuthi amathekeni ubuwathanda ikhona ithekeni eyodwa noma ungangalisho igama nje but ikhona ithekeni eyodwa that you miss the most, that was like closest to you obugcwele ngempela ngayo uma wengane ha unanencozi unayithi angithi unayithi nencozi nentombazane ha so iphi incozi njengamanje khona futhi kamawayo ikamawayo so ugcine ukuyibona yabo nje futhi ngeke ngifune ukusho futhi angisazi ukuthi nyawo ondlule kodwa lo angisazi yabo so ithekeni ingane yakho kodwa abazali phela bake bayibone abasedladleni lakho yafika iya ekhaya so ingane yakho iyazi ukuthi uphila impilweni la obayifihlele yabo nje futhi uma wayo futhi ngizwa ngeoledi ngathi washo ukuthi mfethu ngathi ngaphuma nesipanya yabo into kanjalo asangayitshela iqondile ukuthi ingane ikhuluma ngiqondo ukuthi babuye phara hayi wayitshela ukuthi ngaphuma nomsebenzi nje decent days yabo ngoba vele phela abazali bami basayibheka ingane yabo wena akwaziyo hayi ngikwazi lokho ukuthi mina ngiyabo sestradini yazi ukuthi ngaphuma nomsebenzi nje kuphela so wena yini eyayifika emqondweni lakho mawucabanga ngengane yakho in terms of ikusasa layo and stuff futhi yabo yona ke ngeke ngiqhamuke yonke into ebungihlezi ngihlumeza ke yabo uma sengilele mina ngihleli futhi singizolala ngingedwa futhi yabo ngoba nje namade ngihleli ebhangi ngingedwa lapha ngeke ngase ukufika uthoma yala yonke ebengicabanga lezi ukuthi ngoba phela futhi ingane futhi iyakhula ikhulile yabo lonto le futhi iyakhula yimina kahle kahle uma kuthiwa nje futhi ufele isikhathi ukuthi ngempela mfethu ingane masibuza ngempela yona ingane ukuthi kusena ubaba mfethu yabo lonto uba ngoba phela mfethu yawazi amantombazana kanjani awungobe yazi ukuthi ngidliwe ungayi ayinqeni mfethu ukuthi izotshela ulo ingane yayo ukuthi mfethu ubaba wakho lo so step father leso yabo lonto ngicabanga naleyo mkhosi mina yabo ngenze mhlawumbe umzali mfethu ithekeni itshela ingane mfethu ukuthi ubaba wayo lo yabo step father mina ngene ubaba wengane yabo lonto ngithekeni itshela ilo ingane yabo ngicabanga naleyo nto leyo yabo yona into kwebuhlungu ukuthi ngibuye ngibuke ukuthi ayikho engayenza kwamanje futhi ngoba nesimo bonke basikanje koraf ubuyisa impilo futhi yo and then lo moya lo and then njengoba de ngibuza ukuthi uthi nawe uma wengane uyena umuntu obumthanda yini ebispecial ngaye ngaphandle ngokuthi wakunikeza ingane ingane vele phela iyafika yena futhi special ngayo yonke into futhi just be specific nje ukuthi yini into abethi mayenza noma mayisho noma manixoxa ubone ukuthi lo sisi lo uGrain ngoba ngokutshela bro ngabo la muntu osifazane futhi even ngabo ubona umzali futhi thanda ingane yakhe yebo lonto leyo so you understand lonto umzali mayephethe ingane yakhe futhi indlela ayineza uthando ngayo yabo liyathekeni leya futhi bingineza uthando ngaleyo ndlela leyo ukuthi yabo futhi uthiwa ngikiphi mina futhi iyangenza ukuthi ngicabanga yebo benginakele angane kodwa ngikwazi ukuzenzela into kodwa indlela futhi ebenza ngayo mfethu yabo black bengiyona yonke into kuyona yebo lonto so nahlukana kanjani nakhona ngazange ukuthi kwahlukana mina ngoba ngangena kule nto le kwakuhlukana kwethu kanjalo ngoba ngiyila yona ingekho la ngidlala lento futhi siza yakuthola lo so manje kuzokwenzakalani ngoba ingane yakhe izoyibona le video nalo sisi uzoyibona le video futhi angazi wami futhi angazi angazi kodwa nje kuzoba into engcono azi ukuthi ioledi lithe buye edladleni ugogo uthe uyakuthanda so ikhona ipromise awuyenzi kuyena mhlambe nawe senomuntu wakho usisi is fine ikhona kodwa isithembiso ofuna ukumtshela sona manje mayebona le video with regard to ingane yakho
ukuthi khona into ozoyenza, khona into oyiplanayo, awusho la manje because ayahamba lama video, ingenzeka ifike kuyena. Mayebona le video yini ongamthembisa yona with regard to ingane. Mhlambe uthi mawucabanga la nje ukuthi ubuhleli ucabanga ubuyayo uthi ufuna ukuyisho. Awona lokho bafuna. Ngifuna uze kumthembisa yabo lona. Ngoba egcineni mfethu Awusondeze bethi mic yakho. Ngithaka ukuthi manje Acela uyikhiphe ibambe ngesandla. Yeah. Ukuthi egcineni mfethu yabo nje mfethu yabo ithembiso mfethu mina ngeke ngayithanda yabo. Ngicela ngomuntu wesilaka into mfethu ibe nje surprise la kanje yabo lona. Yeah, just nje mfethu into ngiyenze mfethu yabo. Kodwa sona mfethu bengifisa noma usuyafika kuyena yabo lona. Azi ukuthi mfethu nami ngisathanda yebo lonto lempilo engiphilayo mfethu yabo ngike ngibakhumbule Facebook yebo lonto ngizozama indlela zonke mfethu ukuthi ngishintshe yabo ngizame ukuthi mfethu ngivele nakubona yabo kodwa kuzowenzeka mfethu yabo ukuthi ngibe lo baba futhi la odingakalayo bambe njalo mfethu. Yeah. Hey but kuyazwakala. So sesizoyivala manje. Anything mhlambe ongafisa ukuyisharisha nabantu ababukayo la that you want them to know with all your experiences, whether from home, whether from la emgwaqeni, just into nje ongazi ukuthi ufuna ukuyisharisha nabantu ababukayo njengamanje. Hayi ngawusho mfethu ukuthi nje bafethu bengicela bafethu abantu mfethu abakhula abafethu nodadewethu yabo nontanga bethu mfethu ukuthi ngicela bese babheke mfethu yabo abangangeni lezimo esisingene kuzona bazama avoid abangani yabo bazama avoid ukuthi bangene ezintweni mfethu abangazazi mfethu baja lokukhamba izinto yabo lonto ngicela ukuthi babe focus kwimpilo mfethu ukuthi babuilde ama families abo yabo lonto into engayisho leyo ukuze bezoba safe because leminyango mfethu impilo mfethu i-rough i-tough yabo kona ngakusho lokho mfethu. Yeah ne. And ama siblings wakho ibinjani relationship yakho nobhuti wakho nosisi wakho? Awu be 100 mfethu. Besi happy family. Yeah. Yeah. Uba ubu-close kakhulu kuyena na? Lo sisi umagcino wasekhaya intombazane ngi close na ngoba naye le ngane evina manje mfethu iyangisanda le ngane asekhaya. Yeah ne. All right but asiye manje siye ngase kuyivaleni. So awuvalelise la kwicamera abantu bayabuka kube wena ngifuna ukubona ukuthi kube wasebenza ku TV ngawe ngabisho uyivala kanjani but ungakhohlwa mfethu lento abayishilo lapha yana uzwile nami ukuthi nginikeziwe itask yokuthi encourage ubuyele edladleni yabo. So usually akubafunisa abantu but manje sesifonile sathola ukuthi abantu bayeza and uthembisile la kwi-Oled ukuthi uzoyikhaya ne. So ungakhohlwe leyo sosithembiso leso. Ngizobuya ngizokufuna la. Khumbula mina sengine video yakho. Ngizobuya ukuthi ibuphi usakhile. Before uvalelise. Iyiphi into oyiregreta the most about this whole situation? Hey, mfethu yabo mfethu kuhlala eminyango mfethu uthanda lokho la mfethu. Yebo lonto. Kwayithina mfethu impilo mfethu ukuthi mfethu uzwane mfethu nento othi ube clean yonke engizonda kakhulu leyo nto mfethu mina bengithanda mina mfethu yebo lonto angisakwazi ukwenza lo ngendlela yonke engizonda kakhulu leyo. Yini yenza ukuthi kube nzima ukuthi abantu begeze la because ngiyabuka nawo nenwele yini enzima ukuthi ugunde because ukugunda is like ungathatha ngisho irazor nigundane la. Yeah asingagundana ngerazor kuba ngisho ukuthi lento le awesikhathi isidinga isikhathi sayo lento le mfethu yabo isikhathi wesingabe khona mfethu ukuthi mfethu ukuthi uyinake wena ngoba kuchazele ukuthi lento mfethu ngathi inesikhwele ukuthi ngahleka unakana nayo qeda ukuyenza lento le fanele uphinde futhi uphume uzamela yona futhi yabo yona ke reason leyo. Sure. All right mfethu kuyazwakala awuvalelise la na icamera. Ay mfethu wasemzile mfethu ke ngelife esibhekene nayo mfethu sabafana mfethu abasha mfethu simo sale drugs lelo siphile eminyango akekho kodwa ngimfisela lokho bafethu yabo bengifisa ukuthi nonke emakhaya isithandazise bafethu ukuthi sikwazi ukunqoba lo sathane lona
siphinde futhi siphile futhi njengabonke abantu bafethu. Ngithi hayi nisale kahle ngiyabonga. Danke my brother. Sure.